Lalela. Yebo. Asibonisane, mthathe umero uMadlamini kahambe. Khathesi sekuleyo ndaba namanje. Ngiyacela. Yenzela mina. Ukuba usaphila ukuba yikho yonke lento leyikhulumayo. La ekhaya usho ukuthi umuntu uyophimula sefile. Ngoba la ekhaya kulokukhuluma nje kuphela. Angeke ngimthathe mina uMary mina. Thatha uMary umngani wami abantu unazinto. Vele uMary sasikubekelena. Kwasekuqaleni. Mama, uMadlamini ngamthola eyintombi mina. Mfana wami, themba mina ngeke ngikulahlekise. UMary yiyona intombi esifunayo njalo engizwe egazini ukuthi ungumakoti esizase bona indlu lokungcole njani. Mina ngithanda uMadlamini. Ngiyakuthemba uyinkunzi njengoyihlo ulibrima elikhonya zonke ezilali. UMary uyeza ekhaya. Mzame uMadlamini kusasa engekho. Mfana wami, uba indoda enesibindi. Ah, mama, mina ngeke ngithathe uMary nazi. Ungangidumazi lakhi. Seloke waba yimwe angaze ngithanda umuntu kanjena. Seloke waba yimwe. Ngizwe futhi nikhuluma nomama futhi kufanele uthathe umfazi wesibili. Angali but ngicela sithathe umntana kithi osekhaya ngoba sele siyi-two kuphela ngiyi-one ekhaya. Ngiyazi ukuthi angeke aze angenzele into embi. Mama, nami akusikho kuhle ngiyithanda ukuthi khulume nomama. Kodwa-ke ukuze senzele thina ngizomane ngithathe le ndawo kukhuluma. Yilokho engingakwenza. Nami angiyithandi sekukhuluma nomama. Ngizenzela kusho ngizomthatha lo nawe. Ngiyazi impela ngizali. Kodwa ukuthi uthathe umuntu engamazi akukho right. Yikho phela ngizothatha umna wakho ukuze kuyiqhubeke. Njengokushona mfundisi. Okay. Uyazi mina ngizoma nawe. Kukho konke. Sanibonani baba. Ah, Madlamini makoti wami. Wabuka kungeneme nje usekutheni lo mthakashana? Kunzima. Anami sokuyangisinda manje, ngisinda ngisazi ukuthi ngenzeni. Ngabuya impela ngizimisele ukuthi ngizokwakha lana mara hey indlela okwenzakala ngakhona ngathi ngizoguga la. Hayi, khona kwalomuzi mntanami. Lo muzi kamfowethu lo. Kusinda lengadonsiyo. Zoguga emncane because uhlala uphethwe i-stress ucabanga kunzima kakhulu. Asivele umuzi ongelangane kunzima vele angeke baze bangi-accept. Kunzima kakhulu. Ngiyazama impela but hey kuyasinda kwehlela manje. Hayi, bengithi ngikukhulumise nje mntanami ngoba bengidlula nje lapha ngibona ukuthi hayi angiphathekile kahle. Bakhona bona la endlini. Hawu, kanti. Kanti lokhu uhleli lapho sondela phela silale. Kunini salugcina salulindele usuku lolu. Yabona nje le nto mina sengimane ngiyayenza ngoba nakho kufuneka ingane la ekhaya. Kodwa kahle kahle wena ubungeyona iplani yami. Awusondela kanti uyangesaba. Ngikwesaba. Buya silale. Hawu buya silale. Mina phela sengike ngazali. Sengalima kahle. Siyabanga abazali kungekudala. Ngizenzela le nto nje ukuthi itholakale ingane la ekhaya. Kodwa hlala wazi loo nto. Hayi, suyangixolela dadewethu, kodwa le ndoda yakho leyo lakhe singeyami. Wena ngiyokukhupha ukuthi ngiyokukhupha kanjani kwazi mina. Kumele abe ngowami ngedwa. Dadewethu kumele aphume la. Ngeke ngizoshiya la indoda. Ah, phela ngendlela angibambe ngakhona laphayana, kuhle kwasalela nje emhlanyeni. Hayi, kumele ngize ngicele ngikhuphe impela lo. Akabe ngowami ngedwa. Hayi, sazokwenza dadewethu, uzophela ungixolele but le indoda iyasala ingeyami. Uzobuya nalo icebo nje kungekho kudala. Uzobona. Hayi, sengicabangile. Ngangcono ngikufakele umuthi wamagundwane uma kusehlula ufe, mina ngisale le ndoda yakho le. Kuyafana vele angithi ngingumna wakho. Hayi phela ungibambe kakuhle bami lakhe. Mina ngisazokuzalela abantwana, wena uzali. Uyayigcinelani indoda? Kwaze kwangisebenzela kuza kukamnaka amadlamini la. Nguye osezangisiza. Uthi kamfuna udadewabo laye. Yiyona induku yami yokuchaya izizwe. Sasavukela kodladla. Ya, ngizazama ngayo yonke indlela ukumbonisa ukuthi ngoba uthi uzonda udadewabo ngale ndlela mina ngimenyanya udadewabo. Ngimzonda enye indlela engingayitshela muntu. So nguyena uzathatha udadewabo emsuse la. Ngizama ukumbonisa ukuthi selanda umuthi kudlala. Kube nguye futhi. Obulala udadewabo. Umele besebuya la ezoba ngumalukazana sonke. Khona mina lona zinto. Siyaqhubeka singabathakathi. Sisebenzisana. Yes! Sokuright! Sokushaba. Hey, makhosi. Thokozani makhosi. Abomkhulu abadala, odlanga, odlanga amandla. Eh, hayi ibonile. Yes, ama. Eh, makhosi. Thina ebesihamba ngakho yikho khonokho. Impela indaba kaMadlamini. Ungumalukazana wami osengihluphile. Ngihamba nje sesilomalukazana omncane. Besizocela ukuthi udladla ngasibulalela yena. Umakoti omdala. Yeah, kusho sesizoyenza njalo. Sizobulala. Sizobulala. Njengonya ngamthakathi uyazi ngawo. Uyazi. Into zethu sidume ngazo lezi. Hayi ma, kungangcono simhlanyise kulokuthi simbulale. Umntakamama, amadlozi azomhlamukela. Khathi usungijikele. Khathi sivumelaneni wena Madlamini. Khathi awusangifuni ukusiza lapha kodwa khathi uzodlala ngami. Ukumhlanyisa lokhu sizothini ulakhe kusasa uma evuke emlungisa. Khathi waba njani? Eh hayi yezwa yeke semthakathi sisimbulali sisizomhlanyisa kuphela. Eh kusho mayisikhothana. Kuthengana. Into zangikhona lezi. Kuthiwa hayi uzohlanya. Uzonikeza nje iviki eyi-one. Bese uqale umuntu wakhona. Mina bengifisa ukuthi ngakho kwakusasa. Umadlamini usesihluphile, usesilimazile, silimele silapha. Okay, futhela. Futhela la ngiqinise. Alright. Sengiligcoba. Siyenza khona into kangikhona. Alright. Sondela la. Sondela, sondela, sondela. Hayi, sezohlanya ke manje. Sezohlanya ke manje kusho ngizonikeza lokunye nje ezohamba lapho. Mayese ligeza, ligeze, ligeze. Kuthi vele mayiqala ukula eduze naye kuhle kusuke umuntu uma ukhona kuqale. Khona into okukhona lapha. Ezohamba nakho. Hawu. Muthawubonga makhosi. Namanje bengifisa ukuthi ngabe umakhosi angeke asenze ukuthi evuke kusasa bheke imithwalo. Hayi kusasa lokho. Hamba nenze lokho enitshela khona kuphela. Ngizobona nje sokuqala lonto kwangikhona. Kodwa ingabuyi ithi ngimlungise futhi ngoba esiloya. Hayi ngeke dladla. Dume ngakho lokho umsebenzi wami lo ukuthakathi. Bengingamthakathi. Mina ngibonga yena lo obe yami yokuchaya izizwe. Benza ngigijima ngolmadlana. Hey, Dlala. Usazi kahle isitori somuzi bana. Kunzima laphana. Ukufela kwami usalakhe ungowami umuzi. Ulakho sesiyangihudela uMadlamini mere khona. Hayi ngiyaxolisa umere ayisangizwe. Hayi, hlanye umuntu. Hlanye umuntu. Hlanye umuntu. Ahlanye umuntu dlala. Ashoza amabi. Hlanga amandla. Velani ikhaya. Dlalaza. Yebo. Iza dladla inyanga enkulu, inyanga mphakathi. Inyanga edumileyo. Muthawubonga. Yaziwa indawo yonke. Makhosi. Hayi. Muthawubonga. Angivalele iswakhe.